Nansi impendulo. Welile Mchunu, welile Mchunu, futhi ngifuna ungizwe kahle, ngifuna ungizwisise. Ukungitshele nje ukuthi ngihlanganaphi mina nokufaniswa nawe. Wena uzesabela uzoso nje. Uyabona uGatsheni lo seyothwele ngenkomo, angayiqhathi nami uGatsheni. Lo mcimbi bengingowakhe, uyena ngabe kulo doti uyawukhuza. Uwazi kahle azange ngimeme emcimbini wakhe, ngaze futhi ngize ngiye. Azange azangimeme. Uhamba uqula umfazi bathi ndishindishi lena emnyama athi insila yegolo isiyathenda bathi le ndidi ndishindishi kuthiwa yimi. Phiwa amandla ami, ngangiculaphi mina? Ngangiculaphi? WeGatsheni, ngicela lo doti walo mfazi lo umqondise, ngoba mina lo mfazi ngizoyifikela kuye. Futhi angini nabafazi mina, ngilwa nezinsizwa. Lo mfazi nje uma efuna ukuduma akayidumele ngesingaye, angasebenzisi nje igama lami. Angaze ngiye Phongolo, awuzange ungimeme eGatsheni, sengithatha umfazi ngimkhoza ekhanda lami ngithi yimi lo. Hawu, lo mfazi odicika kangaka, mina umzimba wami uthi uthe du. Nangibona mhla ngiwakathiwele emshadweni, ngawo ngathi nje dinsi umzimba wami uthi kule ndawo awulengi. Lo mfazi uyalenga iy'ngalo ngathi uphatha ikhezi ecourtroom. Hhayi, ngangijwayeli kabi mina. Mnyama lo mfazi, angitshena mina. Wemabhinci ngingadukuseki. Abantu nje bangicindezelayo laba abafuna ukuthi ngicindezele igama lami. Akusimina lo. Akusimina nje lo mfazi uphotha imvubu mina ngimazi. Lo mfazi lo uma efuna ukungibona esitikini ukuthi nginjani, akeke umgodi ngey'thungu, mhlephula ngequphu. Dala umfazi ozongidayiduma igama lami lale nja le. Nansi impendulo. Welile Mchunu, welile Mchunu, futhi ngifuna ungizwe kahle, ngifuna ungizwisise. Ukungitshele nje ukuthi ngihlanganaphi mina nokufaniswa nawe. Wena uzesabela uzoso nje ngeindaba zenu enizibangayo, uyekela uzoso uzogibela mina ekhanda, uzodilikela mina ekhanda. Ukhona umuntu ongajabula ukufaniswa nawe? Umuntu nje ophilayo ekhanda othe nse, ongajabuliswa ukuthi ufaniswa nomuntu okhuluma ungathi wazalwa nje kunesiphepho. Yes sisi, mina ngiyayihlonipha mina. Ngiyacela nje nangalilodwa langaphinde nje ugijimele kimi, ugibele ekhanda lami. Ubogcina kubo zoso laba abangani bakhe, hayi mina. Angizele wena mina la. Mina ngwakwamtshali mina, angisoze nje ngaba ngwakwamchunu. Angitheziwe nje ke futhi. Angifuni ngisho ukufana nawe ngisho ephusheni. Ungisize nje. Uyabona le mvubo oyibona ngiphethe stage, ngiyokudindiliza ngayo mina sisi, uyomangala. Ngiyokudindiliza mina kuyophela, kuyophuma i-arch ibhekele igrave ibhekele usala uphila ungumuntu uthe nse, umuntu wesifazane okhulile emqondweni. Hayi umuntu wesifazane uhambe edwedwe izindlela yonke le. Ubufuna ukuya emcimbini kaGatsheni uma ungubani wena, uzosiphephulela umcimbi. Ngoba phela wena bezofika wena kuphephuke ngisho iy'pikha ngisho iy'teji beziyobheka phezulu. Ngubani ofisa ukuba nawe nje? Ngubani nje ongahawukela nje ukuba nguwe? Ukuthi usungaze uphaphe inkosi udilikana nami ubungethuka laphana ko-Facebook, uma ngabe ngihlanganaphi nje mina nokufaniswa nawe.